Insipolo munkulunkulu wamthwesa amandla, baba wamthwesa amandla, abagulayo nabahlupheki wona wesondela. Ningizimu Africa worldwide umhlaba wonke jikelele siyabingelela kakhulu sanibonani molweni Dumela Ngbonjoti Matekwane de Masheroni yendayi lami igama ngo MC Pholobaso Andile wakangcobo umfana wase NDW not divorce woman nawe Dali woza usukela namhlanje ke ngani zakwethu ngilapho connectiwe kwakhubalo nibiwe egcekeni kwakhubalo lanje eduze kwesicapha kwamhlaba olinganayo abantu abaningi bathi kwamhlaba uyalingana ngithi mina cha namhlanje uzoyibonela na ukuthi sikwenye inyanga lapha edume ngakho njalo ukubona iphinde idume ngakho ukwenza iphinde idume ngakho ukuyifikela entweni ngale ukuthi uzomqaphuzela umtshene ukuthi wena unanke ingane sinodokotela ke ubona GUMEDE ekungudokotela udume kakhulu ngokusondelana nabantu abadumile abangama celeb enhlakeni ezahlukahlukene akona ukuthi uthi siqagula ukuthi ubani kodwa bengingakunika isiqinisekiso sokuthi ake unyathelekile ekhaya ubone ukuthi awuyohlangana nomuntu ojwayele ukumbona kumabona kude noma ojwayele ukumuzwa kwiwilence yakho ngaba iradio ngaba yinini ongayicabanga phesha kwezilwandle ngiyazi niyasibukela emazweni angenhla eAfrica niyasibukela ama province wonke akhona lapha eNingizimu Afrika niyasibukela la KwaZulu Natal nakhona futhi niyasibukela namkelekile ukuthi ningasubscribe namkelekile futhi ukuthi ningasondela esigodlweni nike nizothatha inhlola nje emva kwazo bese nibone ukuthi impande idlaliswa kanjani Dr. BONA GUMEDE asikubingelele sikwamukele ku Siyaviva TV1 ubingelele nabantu emakhaya nabaphesha kwezilwandle uqobo ngiyabonga kakhulu baba ukuthola lethuba ukuthi ngibingelele kakhulukazi emakhosini onke omhlaba nakula makhosi angiphethe kakhulukazi ogobela bami bangikhulisa cha ngijabula kakhulu ukuthi ngivele esizweni esingaka sika Jehova lokho nje ngoba kubalula namuhla ufinyelele kakhulu kuleli khaya nangenjabulo nangentokozo yokuphila kwesiyaviva TV1 so ngijabula kakhulu namuhla ngithe angitholela lithuba nami ukuthi ngimeme ukuthi nifike ngoba kade niselebrate nje iminyaka esihlanu ngithi namuhla nama ngeke kube khona engikhiphayo okuyimfuyo yokuthi mnikela ngayo lemfuyo laphana emsebenzini weSiyaviva TV1 Dokotela uthema ungifonela wathi mntaka baba checka kwi-account yakho imali yakho ophuma ngayo uma uyosebenza sengiyifakile kodwa ngiyocela ungiphathele isigadla kunokuthile ngifuna ukukunika kona usiphathe sibe sikhulu ngithi mina isigadla sani ngoba igadla kujwayele kubeze furniture kubeze imbuzi kubeze inkomo kubeze amahasha wathi naye angiphathe kube semfuyo uyonginika nje noma yikupho ukubona ngathi kungifanele ngase ngiyinike ekhanda lami ukuthi hayi uzosinipha namhlanje inkomo njengesipho nje kubuchaza kodwa ngithuso ukuthi usumane washintsha tshena abantu ukuthi yini lengako senzela yona ekhomba ubunyango obungalambile cha ukusebenza ngokwedlozi nokuzethemba nokuzinikela nokuyikhandla ikhona kungenza ukuthi ngibe nomfutho ukuthi ngibonise ukuthi nami nginothando lokuthi kube khona ukukhuphuka kwesimo sesiteshi esikhulu kangaka esibuka umhlaba wonke cha nami ngithi angifake kakhulu esivivaneni ngibonise ukuthi cha nami ngiyadinga ukuthi sikhule into yakithi iqhubekele phambili zingaki lezi inkomo engizikhiphayo ithole impela ithokazi ezimbili ezabenguni impela zidlikelo impela kakhulu ayish mana ke uwo wonke lo njoba sibuka lapha egcekeni wena wonke lo mina wonke impela lona naku nje ngoba ubona la noma ngathi uthi uyabhekisa ngapha igceke leli kamkhulu engilakhe ngoba sengithwasa engiqeda ukuthwasa ngithwase kunzima mntaka baba kunzima kakhulu kusukela lento nje ukuqala kwayo yangiqala 2000 doti ngiloku ngiyagula ke njalo ngiyahamba esikoleni ngiphume ngiphila ngiyesikoleni ngithi ngisendleleni ngiwe bathi ngiphathwa isifo sokuwa babazali bami batatazele ngobaba masengizebhedlela omisi bangiqoqe endleleni bangiyise esibhedlela bazali bangilandele sengitholala ngisesibhedlela kodwa kwangiphoqa ukuthi idlozi leli ngigulayo ukuthi ngilithathele umsebenzi Ningizimu Afrika ekwamhlaba yalingana udokotela enginaye uDr. BONA GUMEDE uyalapha ke ngani zakwethu ngizombuza umbuzo othile ozongenza ngimtshene ngokuthile ngikubona njengamanje dokotela uhluke ngani wena kumuntu othwele engihluke ngakho kakhulu kumuntu othwele into engisebenza ngayo ngisebenza ngeqiniso nangokuboniswa nokuthi ngitshelwe into futhi ngiyenze ngobunjalo bese ngiyahlonipha ngiyalalela ngikwazi ukuthi ngiphile kakhulukazi uma ungalandeli isimo sokuhlonipha kwabantu abaphambi kwakho kuyakwenza ukuthi kwesinye isikhathi izinto zakho ziphambuke ngoba wena usuke suyitshela ukukhona wena okuthembile so ungabe isikhondla khondla emsebenzini wabantu abadala ngoba unikiwe lenta kuyona yakho yakuyona uyifunele yona
uyakuphika yini kodwa ukuthi uyakwazi nokwenza izinto ezinkulu nezinto ezisabekayo edinga osomabhizinisi abasezingeni eliphezulu kakhulu nosopolitiki uqobo? Uqobo lwabo impela abaningi ngaba abangaziyo abanye sengibasizile usho ngqongqoshe uqobo lwakhe ngiyelalela ekhaya kuphela 7 days ehlala edla kumina nami ngimjabulise naye angijabulise baningi kakhulu nje ngibasizile abanamabhizinisi abanye bekuvalekile kwi lockdown abanye bathenga imoto zaqhamuka imoto zizintshatshazi ngana number plate awukunye nje imoto enginazo ezinye zazo kukhona ukuthi nginikezwe abantu engibasizayo ngokuthi nabo bayabonga ngangemsebenzi engibenzela wona ngabe uhamjelwe isimo somuntu nesikhathi uhambela umuntu kodwa izinto zakho uyithola ukuthi ziyabuyela back umuntu wakho uyabuya back uyadivorce ufuna ukuthamba ama divorce ufuna ukukhokhesa izinto eziningi cha lokho kuyabuya back kuwe. Sihlangane nama Ford Ranger awu3 eyodwa ngiyifanisa neyomfundisi othile anginalo ilungelo lokumqagula bafunana abafundisi la ekhaya. Baba ngisimo sokuthi ke vele abafundisi banako ukufihla nokwenza izinto nange yabo indlela uyabona nje ngikhuluma nje mina ngilesimo salomuntu engiyena so mongibuka la nginokugcatshwa ubone ukuthi ngicatshwe kodwa abafundisi isikhathi esiningi sibacaba la ngezansi ngoba suye siyafihlela ukuthi umuntu into yakhe ayenza ingaveli kubantu kukhona izinto azenzayo uyabona ngabe uvalelekile unebusiness ungabe uneinkonzo ufuna ukungena abantu abangena abantu bakubalekela buya ukwazi ukuthola usizo uthole indlela yokuphila ukhokheleke ngezinto eziright kuningi baba singakhuluma nje sikubalule kakhulu ngokuphila zingaki igodle khona la ekhaya. Igodle khona la ekhaya kunesigodlo somndawe kunesigodlo somnguni ngokunye ke nami kusafanele ngikulandelele kuningi engisebenzayo kodwa engasithathanga isigodlo sogedla kodwa ugedla ngiyalusebenzisa la ekhaya. Uthi omunye umuntu sesikhathela abantu besinikeza igubhu engasebenzi zikhona la ekhaya igubhu ziyasebenza futhi ukuze ngibone ukuthi ziyasebenza uyuthi mhlawumbe angilinde inyanga ezingaki. Igubhu la ekhaya zikhona ziyasebenza uma nginikeza isigubhu ngiyakutshela ukuthi inyama yengulube kuswela namuhla sidle la ekhaya uyophila waya isikhathi sakhe eside igubhu za la ekhaya zibulala umuntu kodwa nje into ezidlayo zidla igazi lenkukhu kuphela ukuthi usibike ube notshwala besizulu obugayayo obenzayo usilayida amakhandlela ukhulumela abantu abadala bese uyacela bese ubeka imali engongo 5 rand kuswela ku 1 rand 5 rand 2 rand 5 rand kanjalo. Okay. Ningizimu Afrika sihleli nodokotela ke uDr Bona Gumede uzosipha inombolo zakhe njengamanje esizokwazi ukumfonela kuzona njengoba nizwa kuringa nje okuyifoni njengamanje kusho ukuthi indoda vele ehlezi imatasa nawe uyongena kwabanye njengoba sikhuluma nawe njengalesi sikhathi mhlawumbe abantu asibakhumbuze nokuthi uma ufika la ekhaya ubona nje umuzi omkhulu kodwa ngilo ngicinge yodaka indlu angiyitholi uthi lo muzi wakhe usuqala ukuthola izithelo zedlozi. Lo muzi kuyisimanga kakhulu usho ubaba wami uqobo ngisebenze uyena ongithathile wayengifaka ebunyangeni ngithwasa ngene 2006 ekuthwaseni ngenxa yobuhlungu kade ngibhekana nabo nobunzima bengibhekana nabo ngoba ukusabela umzali wakho uyabuza ubuhlungu ukuthi hayi no yami ingane sasencane kunzima ukuthi ngiyithathe njengamanje ngikhiphe ebunyangeni sengihlalile ngiqale 2006 January waze waphela December ufile phinde futhi kwathi zathi January 2020 kwazo December 2006 2007 so ngobunzima nangu ngilamba bengibhekana nabo kubunzima kakhulu kumina empilweni ukuthi ngichaze impilo ngoba ukuthwasa nokuphumelela nje kahle ngiqede konke bese kukhokhiwe kodwa kunzima ukuthi ngiphuthule ukuthi ngimukiswe ekhaya ngokusebenza ngokwedlozi ngisebenza ngelapha ubaba engishiye ngisale ngisebenze ngenze wonke umsebenzi ngokomsebenzi ngikhululekile ngifana nomuntu impela sengithi kunezinto kufanele ezinye zazo kube khona ekunye ngibabonisa khona abanye abantu ababafowethu. Uhlola ngamalini? Imali engihlola ngayo ngihlole ngoqale ngo50 rand ukuhlola kugobela wami kwakhuphuka zaya 100 rand kwakhuphuka zaya kwathiwa 150 zakhuphuka sesifika 200 so yabese yagquma ke ngenxa yokuthi sinemoni imoni isuka konongoma iza ngapha nje nayisuka kude imali yagquma bese 300 rand ukuhlola ngihlola ngo300 rand. Hey man manje bonke abantu labantu abaningi kangaka bese behlala kuze kushaya lesi sikhathi bezohlola inganxa ukuthi ushiphi nje ndoda ngo300 kodwa wena uthi usugxumile ubona usubabulela ngoba phela thina sibona abantu basakulindile bathi basafuna ukuhlolelwa kugcwele Ningizimu Afrika kuleli khaya ngakho njalo ukuthi ke udokotela ubona Gumede usebenza umsebenzi wabantu okusithuse kakhulu ke ngalensizwa yasitshena kudala ukuthi ngelinye ilanga yokufike kaSiya Viva TV1 kodwa yase yathi ithongo alikavumi ngoba akuyona indoda ezwana kakhulu nokulokho ishutheka kuma camera ngoba ilalela
liyalimela kakhulu idlozi yathi mhlala vuma ngiyolibona ukuthi lingipha amandla ukuthi nginenze lokuthile namhlanje silana nje sikhokhelwe sizophinde futhi siphiwe nezipho eseyitheza abalulwa njengoba sikhuluma mhlawumbe dokotela masothu kusondela ukhombisa abantu ekuyizona inkomo uthi sihamba nazo sukweni namhlanje beyibone bukhoma. Yebo bangayibona impela bukhoma eqalayo kazi nje esikhomba yona njengamanje ilenkomo emnyama enokumfezikazi la esimongeni sayo. Mana ke usho lepha ngikwethu. Nje phambili kwethu yazi ukuthi lenkomo ngoba ngikhiphisa inhliziyo yami ejabule kabi. Jabule kakhulu ngifisa kube khona izibusiso esiqhubekayo ziba khona kusiyaviva TV. Kube khona okuhla abafuthi abakubonayo ukuthi cha siyaphila singabantu sibambisene. Yebo ba. So uyithola kanjani wena uyayithenga ezedlozi kuye kwenzeke kanjani ngoba kubalekile ukuthi siqonde ukuthi mhlambe nawe hayi ndoda usinike inkomo esazozala too much uyabona le nkomo esazozala ayikazali impela isenhle kakhulu ayikazali inkomo nami lena ngithi impela nje ngiyanikela kakhulu ngayo ukuze umsebenzi uqhubeke nabo omkhulu onogogo bami bangibusise noSiyaviva TV uqhubeke njalo umhlaba wonke ubone imphumela nendlela yokusebenza ukuthi kusetshenzwa kanjani emhlabeni. Okay ukubaluleka kwabakubili ake sihlabele phambili enye futhi ongasiqaqulela noma usikhombise yona ya sizosondela la ngakule damu le abomkhulu la sibone ukuthi le damu nalo okunedamu la nedamu la eleyimanga nalo leli damu idamu leli kukhona izimanga ezikhona kodwa ke lithandwe kakhulu amandawe kuhlala basondela nofafa bulana abanje ngathi la fish la kunofish la kunofish la namandla akhona amandla kunofish la namandla ngokuthi bayacela okhokho ukuthi ngithole lesimo salenyamazana ngifakela impela amandla khona ula ko fish bese kuba khona isimo senyamazana hayi khona inyamazana kodwa ngeke uyibone kodwa ifika kumina ngesimo sokuthi ihamba njengedlozi ifika kumina njengedlozi ngoba ngingenwa amandawo amanzi khona ngikhandela idamu ukuthi kuhlala izilwane zamanzi phakathi emfule bese abantu beyithola lento abayifunayo kuwena bese abantu bayithola lento abayifunayo kumina okay yebo masibheka nje la nansi lenkomo lenenya ingamasavujiwe yeah isamasavujiwe nazi lezi inkomo nansi la ilesele ngemuva nje elandelayo idla impela kakhulu yeah mana ke silo sikake nomuzi ndoda ngilo ngibheka idlo odaka ngiyiboni hayi khona ayikho impela dokotela ipha abantu inombolo zakho sibonge kakhulu uNkulunkulu makakubusisa kwandisele akuphe konke okufisayo empilweni yakho ake usiphe inombolo qhawula kithi yebo ngizoyibiza kakhulu inamba engisebenzisayo yaka Vodacom 079 75 74 084 phinde 079 75 74 084 yeah Ningizimu Africa worldwide mhlambe wena uyasibuza uyasiphendula ukuthi inamba sengiyitholile kodwa angazi ukuthi udokotela ukuphi nendawo sekwamhlaba uyalingana yalela abantu baba umhlaba uyalingana la ngikhona endaweni yasemakhanisi esigodini sasemahlabeni so mawufuna mina nje ngiyaziwa kakhulu ngubona GUMEDE mohamba ufuna kubantu bakutshela bazokuchazela abaningi abangaziyo kakhulu abanye bazokutshela ukuthi hayi mawufuna ubona GUMEDE hamba kanjena bazokudirect umdala noma umncane ya ngimncane impela ngimncane South Africa Ningizimu Africa Siyaviva TV 1 bikhona sifike saphatheka kahle Danke siyabonga. Thwasa kwami ngithwase ngina 16 years. Dala uthwasa 16 years ngiya ku 17 years. Ngizofika kulonyaka manje 2023. So ngiyasebenza selokhu nje ngaphuma gobela wami cha. Akukho engathi ubaba ngikhona ngathi nabakhishwa wena kuba njalo ngoba phela siyawubona namathwasa agcwele iceke. Kuba kuhle kakhulu baba. Kuba kuhle kakhulu. Sibonga kakhulu Dodela. Ngibonga kakhulu baba. Akulayo nabahluphelile weba basondela. Sondele mkunjini yalokhanizo Yimsipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla Baba wamthwesa amandla Abagulayo nabahluphekile Wona wesondela Sondele mkunjini yalokhanizo Yeshiteni mhlobo uNkulunkulu wamthwesa amandla Baba wamthwesa amandla Wona wesondela Sondele mkunjini yalokhanizo uzophila
igibela umkhumbi kaNoah nawe sondele emkhumbini kaNoah khona uzophila khona lo muntu angeke ulenze lutho isiphiwo somuntu angeke usenze lutho sidala